Manzonzo. Hayi, right, right. Yeah. Ngiyanibingelela ko-TikTok, ngiyanibingelela ko-Facebook. Ngithi nje lol. What a lol. Yazi unendaba encane engifuna ukunihlebela yona niyezwa. Yabona la madoda ala emva kwami. Hayi we madoda ke nihlisele ngifuna ukunihleba nje. Nina njalo nizigetshengwana. Ngoba nakho ngifuna ukunihleba seniba ngumsindo. Thula. Yabona la madoda ala emva kwami athwele. Athwele la madoda anamandla. Ngiyazi abanye bazothi ubhemile uyithathaphi le ekhuluma ngayo. Akekho noyedwa la phakathi kwenu owazi endlini yala madoda la ahlala khona. Yimina futhi ngiyawazi ukuthi athwele yazi ngobani. Ngoba ziyazana ezatholakala oyedemele mina. Ubambe nendebe bese nkunzi manje eshobeni. Awuzumhamba lo mzazile. Ngoba ungithinta khona eqolo beyinese eqolo. Angikho lapho la. Ngiyeza lapho kuyashaya. Uyabona lapha enkosini. Indoda ephethe inkosini. Umashansi lo. Ufokamjiya. Ngimlanda phansi eBellville la ngimthatha khona. Awuthinta wena yami ngokuthini kimi kahle. Awu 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 awu. Awu. Yabona ke manje ngiyama keyboard. Indoda eshaya keyboard. Indoda edlala uthulu thulu. UJJ ufoka ngo2 ngimlanda phansi kanje hayi kuthi mafana usunamandla amakhulu manje. Uwathatha amandla. Angisolisa. Awuthinte, awuthinte, awuthinte. Awuthinte wonke umuntu, awuthinte baba, awuthinte imizana. Ngiyayishintsha yonke le nto manje. Kanti ngiyashintsha mina ngisithutha. Ngiyayishintsha le nto ngigibela i-NF, ngigibela iMsinga. Ngihamba ngekhungu ebomvu bafana ey'gingcini ey'nkulu u-bass guitar. Ngiphethe uCelimusa umfokaZuma, ngimthatha phansi eMsinga. Woza khungu ebomvu, woza Zuma. Thinta Msholozi, wothini kanti? Yashinga yonke le nto manje niyezwa. Uyabona indoda edlala idrum. Indoda eshaya igubhu. Ibhokolo leliya. Ubonga Mkhize. Ngimthatha phansi le kwela mabhenanyawo. Niyoze ningibuze ukuthi ngibonani kanti mabhenanyawo. Umathanda ey'ncane ngoba iy'ndala ziyamnukela. Thanda imikhabazelo. Eliphinde lithi khabazelo. Hey phindani lithi khabazelo. Hey uthinte mfana wabhokoza baba uthinte kanti ingoma esithanda. Sithandwa sami ushonile Kukhona lento engifuna ukutshela yona Sithandwa sami ushonile Kukhona lento engifuna ukutshela yona Sithandwa sami ushonile Kukhona lento engifuna ukutshela yona Uthando lwakho lungithithile Uthatha amandla ngazi ukuthi ngizishaya. Uthando lwakho lungithi ngqondo. Uthanda amajele, angazi ukuthi Hayi. Ngeke. Usithanda sami ushonile. Kukhona lento engifuna ukutshela yona engakuyenza. Alright. Lapho sizoyicula ngolimi lwesiShona njengamanje ndiyezwa. Sizothi zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokuda. NgesiZulu ke lokho kuchaza ukuthi kumnandi ukuba sothandweni inqobo nje uma uthandana nomuntu okuthandayo. Yamasoka abantu abafuna. Right. Le ngoma ke sizoyicula. Sizoyicula le JJ. Le ngoma ihamba kanje. Le ngoma ithi 1 2 Zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokudawo. Zvazvonaka kuva murudo OJJ. zvinofadza kuda munhu anokudawo. Zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokudawo. One more time, okay? Zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokudawo. Zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokudawo. Zvazvonaka kuva murudo zvinofadza kuda munhu anokudawo. Thank you. Khethile, khethile, wona mina ngikhethela wena. Khethile, khethile nje, wona mina ngikhethela wena. Oh, khethile, khethile, nami ngikhethela wena. Khethile, khethile, wona mina ngikhethela wena. Khethile, khethile nje, wona mina ngikhethela wena. Oh, khethile, khethile. Ngithanda ulova, ngithanda isikhotheni, ngithanda uMichael, ngithanda uCinja, mina ngithandana nebhinca nje, ngithandana nebhinca. Ulona uyazi khona engifuna ukukhombisa yona abashayeli le wena kithi enkandla la ngizomba khona iziginci ukuthi zidlalwa kanjani niyazwa. You have to listen and listen carefully. Ngishaya-ke uma ngingezungeza ukuthi uma uthinta isiginci nje usithinte kahle uthi uthanda bese mawuthanda bese uvele uthi aha ngizonilimaza mina. Attention.